I-Eskom ithi isisehlisile isigaba sokucisha konga ugesi sisuka kwesesithupha siya kwesesine nokuzokwenzeka kuze kube yihora lesine namhlanje ntambama. Emva kwalokho kuzoqala isigaba sesithupha kuze kube yihora leshumi ebusuku. Kusenjalo ziyaqhubeka ingxoxo zodaba lwemholo yezisebenzi khona e-Eskom. Ukufinyelela kwangqingetshe kwalezi ingxoxo kholele ekutheni izisebenzi ziqhubeke nesiteleka sazo nokudale ukuthi i-Eskom igcine isisebenzisa isigaba sesithupha sokucisha konga ugesi. Okhulumela i-Eskom uSikonathi Manjanja uthi nakuba ezinye izisebenzi sezibuyelile emsebenzini kepha ke ziningi izisebenzi ezisadelekile. Kumanje i-Eskom ibeka etafuleni ukukhuphula umholo wezisebenzi ngamaphesenti ayi-7 kanti inyunyana yezisebenzi inum yona ifuna ukuthi umholo wenyuswe ngo-12 wamaphesenti. Our reserves are running low. This is something that we are addressing. We are sourcing additional diesel supplies from wherever sources we can. We have not replenished our dams as much as we would have liked to, and therefore we are unfortunately going to have to return to stage 6 load shedding from 4 o'clock this afternoon in order to ensure that we can safely navigate through our peak period.